Yebo baba. Injili uma isinje. Yabo. Oh, yabo baba. Baba. Na abathi baba mina senumakrodana baba yebo baba selibebe msamo abathi baba mina sefuna umaqondana abathi udlalile ngama la ubona yebo baba mina sengifuna umaqondana no imako khona la ya ngicela ne ya kulungile yebo baba ya we bafethu mina nginazi isikhathi somuntu uthi uya lapha engako amaphupho hlaza osidakelo wena msunu kanyoko noma wakho futhi mfethu angeke mfethu usuke la usuka khona ebese ucabanga ukuthi uzongena la kuthini sizozwa ngawe igolo likama wakho lele kuxiza ingcisa yes yebo ibone leyo nto yazi baningi kanjani abantu ade behlangene esigrupanyana bona bazoba namandla thizeni babe nezimali unguna phakathi hey msuni yogogo benu what happened awu mina ngingedwa angibasabonke banqeni bonke and mawuthi makumele kuye lapha yana bakumele sestikini kuzofofaya kodwa ngeke kube yimina singabheja imali yey we need to get to a point mfethu where la bonke abantu kumele babe accountable. It's been many years siqanjela amanga ngiyakutshela wena ungenzuza he kunje ngiyakutshela wena yabona ke lo moya inyoka enkulu le inhlanhla fusaki man mawawazi mfethu kuyenza leyo nto awunayo namanga wena we are lying, you are talking shit yebo injalo nje ayijiki. Many people need to be exposed.
ukuthi abazona inyanga. Mina uyangixaka mina umuntu uthi uyalapha nani kodwa akakwazi ukuzigqaja ngabantu bakubo. Hayi mfethu hayi ungazosidakela wena. Kuneqiniso emele usitshele lona. Awazi ukuzigqaja ngethongo lakho. Awazi ukuzigqaja ukuthi kunjani inani. Awukwazi ukureference noma ikhehle elilodwa noma ugogo yedwa noma umzala wakho wakini. Hey ungazosidakelwa wena. Ungazosidakelwa wena. Hawu. Aningabe futhi abantu abayibiza ngeinyanga babiza ngabilapha abangaphelele. Awubazi abakini, awubazi ubaba wakho. Kodwa uthumukela ikhwamaza kini, hey futhi ungazosidakelwa wena. Hawu. Uyazi kunzima kanjani ukumukela? Uyazi ukuthi yini umoya emukela? Kumele siqale lapha inkulumo, sikhuluma ngemoya yezimukelo. Siqale lapho first. Siqale ngomoya yezimukelo. We start there first, chief. Before siye kwenye indawo, imimoya yezimukelo. Ungafiki wena uzalwe intombazane la ekhaya. Kodwa ucabanga ukuthi wena uzoshisa impepho la emzini kamkhulu wami. Fuseke imsunu kanyoko. Fuseke. Uzalwe intombazane la wena ucathi uzokhuluma la empepheni ubani wena? Yini ozoyikhuluma wena la izolalela? Ihubo la ekhaya uyalasa. Awulazi. Wes ucheme no last born uthunjana. Uthunjana uyawazi yini umkhonto ukuthi yini umkhonto? Unalo yini ilungelo uthunjana lokuthi akube nabaphathi nabanikazi besibaya? Uthunjana unalo yini ilungelo lokuba nabasunguli? Not at all, my friend. Not at all. Thunjana nje mfethu hayi khohla mkhulu. Khohla my boy. Khohla. Kosana iyona kayona. Whether you like it or not, iyona kayona. Vele ngeke izithando. Vele izophuma ikhaya. Vele uzohamba imali. Vele ngelilanga uzophuma kunina. Vele. It's within his DNA. Vele. Ngobani unehubo la kubo. Uphethe ini umkhonto wakubo. Ingakho mfethu isigcawu sibaleke ngalendlela emangalisayo. Mawunganazo mfethu isigcawu mfethu. Awuyena mfethu umnumzane efana kithi. Kunezinto mfethu ongeke uzuzenze. Singagoqana nje sikhuluma into engekho nani but isigcawu mfana kithi sibaleke ngendlela emangalisayo. You go to any tradition, anyone bazokutshela. Abafana lezi nje engaganile lesi angeke mfethu ngeke zidle nabantu abaganile ungafa. Yebo gogo. Ngeke odade laba abaganiwe ngeke badle nezintombi to. Uyazi ukuthi kunemithi ake ngikhulume lento. Ufuna ukuchomela labantu abayitshela bayinyanga. Ngiyabachomela vele. Niyazi ukuthi kuba khona imithi ethize ephathwa yintombi into ekwazi ukuthi ithinte into ethize emsana. Kunento ephathwa abantu intombi into. Kunento ephathwa yintombi into ethi mina mangafe ngiyithake engafike mfana kithi ingqongqoze emsamo wakhe into ongazi wayibona. Leyo nduku futhi yawazi na uyifaka kwigobongo lakho ifake ngisho na kukhamba mangithanda kwenzela ukhamba kumele ibe khona leyo nduku leyo. Iphelezelwa yini ihlanga lesihlabathi. Ebese efana bese isebenza into ongazi wayibona. Ngenxa nje ukuthi ithinto eyintombi into. But into ethandwayo amangathiwa khulunywa ngokuthwala hayi ngiyakutshela uzibona mfana khukhumala umuntu hayi ngiyakutshela uyabona manje
Kodwa uma ukhuluma ngento ebhekene nomsamo bayaziceba abazi fuck all. Imagine uthi wena uyalapha kodwa uhlanga lakini awulasi. What the rubbish is that, bro? Uhlanga lakini kusho ukuthi wena kuney'mpande zaki. What rubbish is that? Masimba mani lawo. Hayi bafethu. Kusamele siye sibuze imibuzo eqinile ngempela. Ngeke mfethu uthi yey, let me put my people from the society. Athi sikhulume nabo la. Sikhulume nabo la. There's a shitload of them that I have healed. Hey, ngenani madoda, ngenani lani, ngenani join me on TikTok. It's time. Hey, ngenani like TikTok. Ngiyabo. Niyaphila nikhona nonke. Bayede Nkosi yami. Yeah. Yeah, bosikhona. Hayi ngenani TikTok TikTok wozani TikTok. Alright, phumani lapha. Sure, ngiyavala manje. Alright Nkosi yami, wozani. Choma ngokulapha. Angichoma ukuthi I don't give a fuck ngezinye izinto. Mina uqhoma ukuthi ngikulaphile. Angifuni ukukhuluma nomuntu engamlaphanga. I don't give a fuck. Ungafika ulasho umkhize lapha ahluleke ebezofuna kuphendula. Anginandaba. I don't care. I really do not give a cat ass. Anginandaba. I'll only engage with laba bantu mina engibalaphile. Because I am fully responsible for those people that I touch. Mangithintanga mfethu ngingenaphi mina ukuthi wena into yakho ayihlanga. Hamba ubuza emsamo. I'm helping you mangithi buza emsamo wakho. The fact ukuthi ngithi buza emsamo ngiyakusiza ukuthi ngqongqoza kuphi kubanikazi bomsebenzi wakho. Ngiyakusiza bro. I'm fucking helping you. Uthi buza kubanikazi nabesunguli bomsebenzi wakho. Because if you really have it, they will talk to you. If you don't have it, uqala uyobuza yabona labantu fethu. Let me tell you something. Kulom groupana wabo. Grupana wabo balawulwa ulo mfana lo mfana phela mina akazi lutho ngokulapha lo. Mfana balawula yena ngobani ubathusa ngesimo semali ubanike imali nani yabo. Manje mfethu
labo bantu ufuna ukuba yena this God sent person kodwa awazi so because but what that you should ask what you should okay kunemoya yebo esabele yebo ngenani lana ngenani la TikTok wemadoda okay ithi ngingene ithi ngijoin let me join the call let me join you guys. I do not want to engage nabantu ukuthi ngabasizana ngizokhuluma ngithini now I don't give a fuck. You need to engage. There's a issue there. You need to be able to engage the bots. Know who you are. I want me to feel you're in the ebeng funde lives inda bazokuthi so recorder bese cut and paste again. I mean, don't waste my time. Me now live. I ainda look like a man. Not your friend, bro. So now everybody watching. Ngeke singabi nekubuza. You need to get to love. You know very well ukuthi how far you can go. Ngisimo sani somsamo neimpande zakini. You need to know how far you can do that. Not me.
mina ngwakomunye umuzi bro. Mina ngwakomunye umuzi. That is, you know why? Ingoba abantu bafuna izinto zabantu. Ngihlale ngisho mina futhi mina ungabuki mina bese uthi ufuna inandi. Don't do that. Uyabathuka abantu bakini. Don't do that. Don't. Ngiyacela ngobazi nani. Ahuba nabantu bakini mfethu. Huba nabantu bakini mfethu. And mawuba nabantu bakini. Mina nginankinga ngakulekelela ukuthi lalela mfethu. Uzohuba ngesimo somsamo. One, ake siqale silungisa inhliziyo. Two, uthi mawuhuba lapha yana ukhumbule ukuthi uhuba nabantu abayiphilile impilo njengawe. Three, ukhumbule ukuthi uyingane, uyohlezi uyingane. Four, ukhumbule ukuthi uyacela awusho, you are dictating. You don't dictate there, you ask. Sabazosabela, just like now so the tell wonke nawabakisi bangitshela ukuthi izokuzama lezi ingquza, and mabekuzama uthuke ise nama lights zama can do even more than about me. Uyile ngizigobezo they know abebuye bes
mina kimi ishayabo. Because those mothers, but they're shit scared of. That's the reason. Ngibona ngidelela kanje. Very intentional. Dele sipheze. Wena wathatha imali ke. Bese ngithi mina lo yanyanga yakuthe. Bese at that point. Oh, vele. Exactly what I want. I want the smoke. It's exactly what I want. I fucking want the smoke. Is kunabantu wena mfethu ababesijwayele indaba yenqusa. You sing here laughing right? Na mfethu. You don't understand. Mina ngwakomunye umuzi mfethu. Njengoba ngiwumuntu wakomunye umuzi. Ilawulwa nawe ngokunjalo. Understand what you are allowed to do and what you are not allowed to do. I want to once you understand Leon, you'll have landed to a peace of mind. You will have this thing called a peace of mind. You will not need a band. Ukuthi yeah wena benze isinomi kanjani lapho kwena noma dadewethu whatever ebhekene nawe, you need to do it. Unfortunately mfethu kunabantu bakhona abantu abangabazoyisa yabo. I'm trying to say. So mfethu baningi mfethu abantu abanenkinga yomsamo. Tshela ivari yimi. Hey KG, uringi Bruaka. Yay. It's been many years, eh? Yay wena. Think about it mfethu. Kunezinto that you need to know. Kunezinto mfethu ongadinganga futhi ukuzazi. But in the long run, you'll always have lento yokuthi, you know what, I need to complete lento. You know what, maybe mina at some point mele ngenzele timer, mama, or whatever the case may be, right? And mfethu abantu abaningi iyona nto ebashaya umsana. That is the reason why you will always hear me engaging indaba yomsana. Because that is the biggest problem people have. That is the greatest issue. Indaba engapheli, indaba yomsamo. Mfethu, la uhleli la uhleli lapha esigodleni sakho ngeke liphele usuku uma uthi ungene labantu bazokusiza uzobasiza ngeke liphele usuku umfethu ungangenanga umuntu inkinga ngomsana. Ngeke mina uyangibhora uma uzofika la uzongitshela indaba zabantu basemsebenzini ubani owenzayo mfethu ngibusy bra. I want mina ukuthi sikhulume indaba that you don't need me tomorrow. I need to get that point. Get but to be serious. Yeah, Nimangues. All right, no stress. It's time. Let's speak to people. Speak to folks in my this time.
Yeah, it's time. Yazi mina iyangibhora into masiyihuba ebese singafiki kaNgqingetshe. Mina ngifuna ukufika kaNgqingetshe. To into dab. Yesidakela it's okay uyimpemendala wena ozoyishuka sikujikijelela lesishu qale manje usishukela into egwegwini hayi ungazosidakela wow mina ngifundisa imaths bese sithi solve x uqale uzobuza thina hayi mfethu ayungazositshela pho indaba lana ekulapheni ma umuntu ezibiza ngomelaphi athi yena ulapha imimoya bese sithi ayikhuluma imimoya akakwasi kodwa laba balapha ilonda ukhipha la isikhwameni athi woza ngicobe lento la icinze lento akhe icinze yancinza lo masile nto yakho yini ngobani uyakwazi ukuyiprove ngoba uyayazi lento bengithi le ilonda isilonda uyasazi lona la kwimoya wayengakwasi ingoba akanayo indaba mangithi ngqwaqhishi ebese usondela uyasondela la idozela fast through usondela la esikhwameni why mangithi asihube ngemoya qala inkinga ake nivukeni bafethu musani beyilima nini no ake nivukeni hayi ngiyakutshela mina ngumaster wemoya fusekhe imsuni wakho umaster wemoya kanjani sahlula umsamo hayi bafinga zosidakelwa wena sahlula umsamo usitshela ngemoya baningi abanye hey professor hey iphi ingozi yemoto professor iphi ayenzeki why let me call a group of people abalashwe mina I'm going to call them nakho sokhuluma sonke you will hear us vele ngiyachoma vele nakho all of them see it's a group call hey molweni hello everyone hey ninjani lapha nangizwa bando oshi spantsura lapho hayi joyina ngale ku TikTok azamana nezwini nje lasaka ni right ke kodwa okay ngiyanizwa balo ohlupha ngesipantula lapho hayi no problem set weekend oh weekend dlala iphalafala lapho hi how are you how are things going guys ni sharp man social lanto social la kodwa ngiphumele phansi oh usabhizi we social hayi no ngaphuma kulungile siyakhuluma ndani bengithi uthi kanjani ngingene na ku-TikTok it's fine khuleka enjoy lapho iphalafala ngiyayizwa lapho iyasuka wani ngangimemi vele ngize nami ngizoshaya isipantsula ngangisishaya isipantsula ngiyakutshela hayi alright ayikho inkinga no kulungile unga disconnecta siyakhuluma nalaba banye ayikho inkinga okay asingizobuyela ku replay alright sure hey sanibonani ninjani kodwa bro
Sikhona man hey ngithi ngiyanifaka la ku TikTok angazi indaba iyahlupha lento ne but akunalutho yayizwa lento ngithinta le ndaba lena yokuthi abantu abaningi vele the biggest problem abanayo umsamo iyona nkinga ekhona and inkinga engeke isoze yaphela leyo unless you guys fix it nina manibhekene nomndeni ngoba abanye abantu bayabulalana today because of umndeni abanye abantu bafile today because of umndeni abanye abantu izinto zabo zi-upside down because of umndeni futhi yabo and that is the greatest issue that we all have and akusiya wonke umuntu awukho umndeni ongenawo ukugula kwakhona wonke umndeni unakho ukugula kwabo and lento ihamba iziyofinyelela kwizinto ezibhekene nani nezinto neziphiwo zabo yabo hey no ngithuda ngamabomu mina uyazi mina anginaso leso sikhathi because we need to get to a point where everybody uyasikhuluma istory sakhe ngoba there are many people abazokwazi ukurelate kulento wena odlula kuyona noma wena lento osuyinqobile uyayibona lona hey and there are many others that not only I can heal but you guys nani ninendlela yenu yokuthi nizilaphi izinto kunjalo uyabona and that's the reason why ngihlale ngingena kwinto yohlanga lesihlabathi ngithi mina if ungalazi uhlanga lakini kodwa uthi uyalapha you are lying unamanga mfethu namanga yikho nje into engizokhuluma nomuntu onjalo mina because lo muntu akazi next hey no let's be honest yabo hey Elder how you going how are you you're on mute there is he all right I'm all right, Uncle. hey all right no man and you understanding what they are saying there or must I translate I was about to ask him should we change ilokuza to accommodate to go okay yes yeah Sometimes yeah they must praat Afrikaans hulle praat Afrikaans man they're the mense yeah the mense must praat Afrikaans man hoekom no man I was just telling them it's good luck bengintshela nje bafethu ukuthi senze win ilotho niyasho ukom yadlala no man how are things going that side I'm good, Uncle. I'm good. you're right okay I'm good, yes. you see now there are many others that are like you didn't know about Yeah, Uncle. You see, so there are many people that are speaking the same language. It's just that you guys just obviously don't know, and as people, we are obviously in different strides and different levels of understanding. Wabon? And that's the reason why you'll always hear me reiterating the fact that people need to stop comparing one another. Need to stop that. Rather go and engage with your own ancestral beings. Your ancestral beings have to tell you who you are. Your ancestral beings have to engage with you. What can they do? What can they not do? See what I'm saying? Yes, Yeah. No right man. Hey Shege, ngaba kahle kodwa ngalapha inkosi yami. Awungibhulela phela ngifuna uyinkinga lo ufuna usafuna ungibhulela manje inkinga yakubani hawu ungangitsheli ngalabo abathenga bafuna imali bazama ukuyisa hayi into ezincane lezo bazofa bonke laba ya next hawu bonke bazofa bonke bayahlupheka bonke basazohlupheka vele next
Hey, emandulo ni right lapho madoda. Ngiyaphila Nkosi yami kunjani? Hayi sikhona. No, nginamanga Nkosi yami mangithi sebeshayekile abangani bami lapha. Kulekile manje kuthulekile yazi akusanamsebenzi. No, yazi kodwa ke Yina kunato yokukhuluma yabona amadoda amsebenzi awusekho. Bangazikhuluma. no, but you know what? Kuyo yonke lento into engiyithandayo ilento yokuthi there are so many of you that they don't know about. There are so many of you esenzoqala manje nizikhulumele nina. You gonna mina ngiyashanela manje into engiyenzayo and ngibashaya one by one and I'm gonna make sure ukuthi mina lemsebenzi yabo ngizoyivala bonke, all of them, one by one. One by one bashawe mina angibona bangisukele ngisithulele mina akangithuli-ke mina ngishanqo must know ukuthi mina makhosi mina anginasikhathi sokudlala because I'm at a point where really now more and more folks need to start knowing who you guys are. They need to know ukuthi nibaningi kanjani nihamba ngendlela yomsamo. They need to know ukuthi nibaningi kanjani esenzazi impande zasemakini. Angifuni mfethu. You must also know ukuthi you know how things go. See what I'm trying to say? Because at the end of the day, nobody owes you answers. Akekho okukweletayo. Mina I'm that guy. Tell us straight, angifuni. I will not do it. Angifuni. I will not. Because it is what it is. When we are engaging in into kanje mfethu mobona ukuthi I'm engaging with people ngento efundisayo nani. Wakama ubese uthi mina I must do something else. Angifuni. I will not do that. I will not. Mina very rude. Because ngiyayimela into yasekhaya. Into yasekhaya imino yaziyo, no one knows it better than me. Angifuni. I will not. It is what it is. Because I need to, that's exactly what I'm teaching you guys. You need to stand firm and stand your ground. Especially when it comes to whatever it is that you guys know. Because ekugcineni mina ngeke ngize ngazi ukuthi ubaba laphayana eFox Rust udaba lakhe lihamba ligcine kuphi. Abantu bakuko kumele batshele yena. Ninjani khehla lami? Kunjani bimakhehla intombi endala lapha ngivile ngentombi endala lapha ekhuluma isilungu. Ya ikhuluma isilungu neAfrikaans. Manje ngiyabona ngathi ngizoneqisela mangikhuluma Afrikaans. Ithatha wathi ngibuye kwizulu kancane. Ye? Angifuni ukukhoma. Uyabona le varganant man. Ye? Bengisendleleni man. Yeah. Benginadata kahle kodwa sengisendleleni man. Hayi ayikho inkinga khehla. Hayi siyeza lapho khehla lami sizobamba iqatha kumcimbi wakho. Definitely ukubekele isiqatha lapho noma izulu. Ngoba into khona le. Ungasabi khehla lapho. No, ngiyajabula yebo. Benginale ndoda le ikhona lapha umhlobo lapha. Kunezinto naye azenzayo bengimbonile lapha emini namhlanje sithi ukuhuba naye. Naye usalungisa izinto zakhe yabona. Okay. Yeah. Kodwa kunalutho. Ayibo lezi ayinduku zihamba kanjani khehla lami? Number 2 manje ngiqale izolo ntambama. Yeah. Ngaphalasa maphepha. Yeah. Kodwa ke kuleyo yokuqala manje angazi manje lapha ayiphi bengilwa manje lapha. Ngilwa nomunye wabafuye. Yeah. Ngiphumelela ngabantu lapha bazongijuma. Angithi uyabona into engiyithandayo uma sithinta into ezobhekana nomsamo. Abantu abadala kumele bakukhombise izimpi zabo. Kumele bakutshele futhi ukuthi ubani. Bakukhombise ukuthi into obhekene nayo kanjani, yabo? Hayi ukuthi kusuke mina, sekuyimina rethi hey,
uyambona uSipho awuSipho uyakuzonda hayi udoti loyo cha ibona emele bakubonise ngendlela ekuyiyona ngoba ukujula kwayo leyo nto leyo ibona futhi kumele bayinqobe njalo phela ngalenza ukuthi okay enye into engiyaziyo ileyo mama umntwana yeah kodwa bengangibonile ngakhona ngoba namuhla hayi wena phela la ambele ngizalayo lithi lingifike ukuthi ngicela imali wena ngithathe uyabona ke into engijabulisayo iyangijabulisa leyo nto ngoba egcineni i-direct communication leyo and mangikhuluma ngalezi zinto kube ngathi ngiyadlala mangisho mina ngithi mina umuntu akabuze emsamo ngithi mina umuntu akabuze kubanikazi nabasunguli beyibayi ngobani egcineni ikhehla lakhe elizala wena lazi bani lazi mina noma lazi wena lazi wena manje mina yini elizofela ingitshele yona mina ukujula wani kwempande yakini hayi kuhamba bese kuba khona full stop kanti makuwena ongqongqoza khona ngqo bazokutshela le ndaba yakho njalo yeah uyabona bathi ngiyajabula kakhulu khehla umehluko basubona ngoba iyona into esiyifunayo yabo angifuni mina ukuthi sithi sithinta into yomuntu ebese kuyathulakala hayi ngeke khona into wrong lapho khona into wrong hawo hayi yes ukhona nalabo abafikisayo kodwa ke asinokuzwa ngabo yabona khehla nami ngihlale kubatshela ngithi mina mina kusigcawe ngiphuma kusona mina nginayo ubhuti mina kuyisendele kababa nje ubhuti akekho imina nje vo akekho umuntu oyongitshela ukuthi ngenzeni mina esigcawini sikababa akekho futhi umuntu ongangibiza empepheni mina akekho futhi oyongilawula akekho oyongilawula ngitshele ini into engiyazi ayibone leyo nto and ingoba khehla aba understand lento yobukhosana ukuthi ihamba befike kuphi kumnandi nje ukukhuluma kanti abazi ayikho into engizoyikhuluma nomuntu mina osangitshela indaba usazobuza kumalume usazobuza kubaba omdala hey ungangihlanyeli wena mina ngibuza kumuntu ngiyazenzela yabona and indaba iba lapho and hayi ngoba singazi ukuthi khona abanomona hayi ngoba singazi khona bathi hayi ngcono ukuthi uyibona siyayazi leyo nto hayi ngoba singazi khona abantu abafise ngathi imisebenzi ngathula siyakwazi lokho hayi ngoba singazi sebafise ngathi mhlambe safa khehla siyakwazi lokho mina hlala ngisho mina akekho ngenza lutho mina akekho ngenza lutho mina kubamba ngezami izandla ufe hawo ngoba eyami inhliziyo injalo eyami inhliziyo incane mina kushawuve manje futhi akunandaba ngikhohlwa wena qhubeke ngibhemela ugwayi ngiphile ngibe right yeah ayincengene la ukuthi hayi uthi hayi mhlambe usebenza kanjani efuseki manje ungenaphi ukuthi ngisebenza kanjani mina hayi wenza hey ungenaphi uyayibona leyo nto akamuntu abuza into zakhe man hawu aphume ungenaphi yena vele ungenaphi hawu hayi ngeke wenza ini nefuseki man hamba ubuza ubaba wakho hamba ubuza uma wakho ngenaphi mina yeah so kuphaza yeah ngoba ngibuka la ngibona uDlomo kaZondwa yeah uZondwa phela zinakunja zangale khabo mama okay amamaya laba bathembu manje ngithathe ngizwe kuDlomo uZondwa ukuthi le uwangale bathenjini akasikhulume mhlobo Ayethe Nkosi. yeah
Nkosi yami njengomthembi wasothi nje uMadiba usophisha ingqondo msilibe impela Awu, zona zinjalo ngeminye futhi. Hayi, wakudwa. Wakudwa. Shayisa lami ndaphumapha. Kusola ngosophisha ingqondo msilo yenze mojo. Omathewe la bemsense. Njalo. Awuthenge. Usho kwemgxoshona. Usubasa. Phansi le emthatha. Hayi-ke, ngade ngakuthi impela sedudu. Edude. Oduda ngakuthi wena. Ya. Hayi, enkosi nje. Ubulela nkosi yami ndabulela. Hayi, nkulu usungihlanganisele nabakithi. Hayi, kunjalo kehle, kunjalo ayijiki. Uyabo? Nanokuthi wekhehla, uyabona ukuthi ezinye izinto mangizixoxa kubuye kube ngathi ngiyadlala, yabo? And into ehlekisayo, uyabona ama experiences eninawo nonke la. Wonke acisha fana. All the experiences you guys have went through, it's similar, it's just that ukuthi ke obviously akuyona into efanayo nani, depending on uhlanga lakini nantoni. Uyabona? But let us talk about izinto simple. A simple thing like yabona mangakhuluma about an out of body experience. Mina ngiyanizwa. Nginizwa kahle, angizwa yini mina? Senginilahleli. Noma Ngizwakala mkhulu busashi out of body experience. Yeah, a simple thing like an out of body experience where let's say mhlawumbe ulele, yabo, ulele nakho sihleli sonke la, thina siyaqoqela wena uvela ulale, and mawusalele ebese uyabuya kodwa uzama ukukhuluma nathi, thina sekuzwa, uzama ukushela uthi asikuvuse. Hey nina mana ningivuse. Ngivuseni ngiyangikwazi ngilele. Yabo? You are literally dead. Ngathi ngiyamkhulu yafuthi. Mina ngiyanizwa nonke. And uthola ukuthi in that instance uyafuna, and then the time usubuya usuyade ngithi ngivuseni. Mina nginizwa kahle. TikTok. On and off. Okay. Niyangizwa noma ngizwa? TikTok. Yeah, join me TikTok. All right, join me TikTok, it's fine. Join me on TikTok. Yebo. Yabona fethu. I'm intentionally including abantu that I have healed. Ndengenza what can they not do? Yabona lonto. Indaba zokuthi ubani unjani wenzani anginamsebenzi mina naleyo nto mina. Anginamsebenzi naleyo nto. Because mfethu yebo baba. The reality of the situation is people need healing. People need healing. There are many people that have been misled in terms of healing. Yabona mina makwaqala wathi ufuna ukuthi kanjani ngigcabe mina ungangidakelwa mina. Mina nje mfethu ukutshela straight ungangidakela. I can teach you ukuthi uzoyenza kanjani into wena ozocaba yona. Kodwa mina ucajwe mina, mina ungazongidakela. Telling you straight, chief. Fethu ayikho into engiyihlonipha njengomsamo.
The one thing I will never go against, because I understand how deep it goes. I understand ukuthi mangathiwa iyathintwa leyo nto ingahamba ifinyelele kuphi. The biggest mistake esenzayo isifuna ukufana nabanye abantu. Ufuna ukuthi hayi ngoba nakho usibani enza nami ngaye mfethu ngeke uyenze into enziwe mina. Ngeke. Ngabheja imali. Ngeke. And you also need to know what can you not do. Lezo zinto mfethu zihamba kuphi ngendlela yomsamo wakho. Mina nginolaka mfethu ongazi walibona. Olami ulaka liyamangalisa lizokuthusa kwayiwena. Because I can touch things you've never heard of before. But you need to engage nabantu bakini. Mina ngene wakini. I will always reiterate that fact. Uthi ngoba ngayena wakini mfethu. Don't make the mistake yokuthi ufuna ukuthi hayi nami lento enziwe omkhulu ufuna ukuyenza. Don't do that. Don't do that. You are going to have a big problem. Right, I'm trying to accept you, ne? Or does say. Does say. Can you hear me now? I can hear you. Can you hear me? Hello? Can you hear me? Oh. Because at the end of the day, whatever connection it is, from your own ancestors, it's not mine. It belongs to you. Am I lying? No, it is yours. So at the end of the day,
I need to ensure the point you are able to make sense. Can you guys hear me? Can you hear me? Go Sam. Mina Uyagezwa ngiyakuzwa mina? mfowethu. Hey, how? Uphinde walahleka. And uyayizwa yodwa lento engithi. Hey, ungikhumbuzelaani uqala ufike uyitshela ukuthi Hey mkhulu. Hey. Vele ngasho noma ngifika nje angithola nje ema-office nje ngidama madoda. Kuzokwenzani-ke la? Ngoba mina ngangabhekanga lokho ngakuthola lapha. Ngitshela nje ukuthi hayi ngizothola nje inyanga nje ifake konke lokhu ephethe imigcabo yonke into. Lutho. Hawu. Uyangizwa mkhulu? Ngathi yalahleka nje. Ngeke ngilikhohle ilanga lakhona. Okay. Imali. Let me change the network, ne? Alright. Yabo. Yabo manje.